Masibonge amandla kuthiwa ngithandazeke la ukuze la endleleni singalimali. Sengiyathandaza uNkulunkulu wethu, hamba nathi la endleleni usivikele. Sibonga ukuphuma kwama-comrade aphume wonke, nalezi inyoni-ke zamaphoyisa zingaziphazamisi. Siyacela uNkulunkulu wethu ukhulume nabo labothala lo-17 abantu bakababa. Sasifikile siwumkhonto, ayikho inyoni ongayithola emkhontweni. Hamba nathi-ke Nkosi, uvikele namba noQueen bethu baseLondon bakangako la building. Viva boQueen baseLondon beviva. Nalezi inyoni-ke zizishimana uhambe nazo. Uma ijuluka le mgwaqeni bakhona oQueen baseLondon bazoyiquka. Amen.